Yabona wena. Yabona wena. Yabona wena. Ngiyeke nawe. Ngiyeke nawe man. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoku ubhuti ongibhalelile uthi yena usafisa ukubuyelana nesithando sakhe ngoba usasithanda. Kodwa-ke uzowaqala phansi asilandise la behlangana khona, asichazele ngobudlelwane babo ukuthi bebunjani and bahlukaniswe yini. Futhi siphi isizathu esenza ukuthi eze la ekhaya namhlanje ngesimanga sokuthi ufisa ukubuyelana no-person abethandana naye. Asike simuze ukuthi ngabe usiphathile sawona. Yebo sawona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubhuti uba isibongo? Ugina. Gina. Yebo. Oh, all right. Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngowasehluhluwe kodwa ngihlala la eThekwini la eDrobheni. Ukhulele ehluhluwe? Yes. Okay. Benja nje impilo mangase nje ungilandise ngempilo yakho usakhula isimo sasekhaya, environment sesikolweni, ukhule umuntu onjani? Impilo biyithanda kuba nzinyana yona mangikhula kodwa ngikubonile lokho kungisize kakhulu ukuthi impilo ibe le yandlela ngoba ngifunda izinto eziningi. Yes. Lapha impilo ngenze ngaba umuntu onamandla kakhulu. So ziningi igameko esengihlangabezana nazo empilweni. So indlela yokukhula ekhaya ngikhule ngiwumuntu obekade ingane ekhuliswe kulowo muzi ebengihlala kuwo. So njengoba ngikwakagina mina ngikhulele kaMhlongo. Ushuthi ukhulele khabo mama? La kuganele khona uma uzala noma wami. Oh, okay. Yes. Okay. So lapho ke impilo yakhona biyimpilo nje ithanda ukubanzinyana kakhulu. Esikoleni ke ngifundile beku right yonke into ngafunda ngiwumuntu nje obekelwe isikhathi ukuthi mangiphume ekseni ngiyesikoleni uma ngiphume makuphuma nje isikole ngiyabuyela ngiyahamba ngekhaya. Bengumuntu nje ongekho busy ngalendlela nje lento eyenziwa zingane khanje kuyodlalwa kwenziwe yonke into. So mina bengumuntu nje ubheke nje ekhaya. Yes. Okay. Mhlambe ngoba abantu abakhulisile bebengenakho ukuthi bakucindezele ngokuthi wena awusumuntu wala ekhaya. No. Bengasikhona kanjalo. Mhlambe bekungaba kanjalo ukuthi ngoba mina ngikusuke ngakuthatha njengento ukuthi kuyimpilo kumina kumele kuyinto engikhulisayo. Ngizokwazi ukuthi kusasa nami ngikwazi ukuyimela. Ngiyakuzwa. Ngicela ungilandiseke ngophesini wakho la nihlangana khona, umuntu lo ofisa ukubuyelana naye uthi nihlangane kuphi nini kanjani? Usisi lo engikufonelele ngaye. Ngambona nje yabona lento yokubona umuntu ngangise Sun Coast nje ngihambela uma ngithi ngiyambona ngazizwa ngemthanda kanti lento kushuthi ino connection phakathi. So ngithe ngesinye isikhathi ngilapha yanga ku Smith lapha ngaku field ku line wase bank lapha eCapitec ngiphinde ngimbone futhi lo sisi. So ngizomemva kwakhe. So indaba yethu yaqala lapho ke saqala nje ukwazana la. Kade uhlangana naye Sun Coast awuzange uzicene bakhe? No angaze ngikhulume lutho naye. Ngambona nje kwaba ukuthi kona leyo nto leyo. So emva kwalapho ngithe mase ngimbona ku line wase bank kwase kuyimase yaqala ke siyakhuluma. Mawuqala ukhuluma naye uthini nje? Akaxwayi noma wakwamkela noma waqhamuka samuntu onje otshengisa ngokusobala ukuthi uzofuna uthando noma mhlawumbe uze ngobungani noma umuntu nje mhlawumbe ufisa ukuthi niphilisane naye waqhamuka ngasiphi isimo? Kwakunzima kakhulu siswami. Kwakunzima kakhulu angifuqa amanga ngoba le nto leyana uvalo langishalwa ngeqa. Ngathi mangimbona uvalo langishanga phezulu. Kodwa ke manje ngaba nalento yokuthi ngoba lento le kushuthi kahle kumele ngicine ngiyenzile. Ngayinikeza isibindi esanele. Ngamiyeka nje futhi wahamba kulayini ngoba ngafike ngamemva kwakhe. Vele yena wayengazi lutho. Ngamemva kwakhe ngaphinde ngahlehla futhi. So umuntu owamemva kwakhe ngafike ngakhuluma naye ngamtshela ngathi hayi ngilandela lo sisi lo. So ngangisayothatha isibindi sokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. So ngathi mase ngiqala ukukhuluma naye uyazazi ke uyabazi ke abantu abafana bamaZulu isoka bakwazi ukuthi basidlalise. Yes. So nami ngasifaka lapho kakhulu kwaba ukuthi ke akuzoba into yabanzima kakhulu. So nje ngakwazi ukuthi ngithole indlela yokumngena. Okay. Yes. So kwahamba isikhathi ke nase ngena kubudlelwane. Yes. Bebunjani kubudlelwane beni busaqala? Ubudlelwane bethu sesami bekubudlelwane obumnandi kakhulu angifuqa amanga. Njengoba nje ngifonile
into engenza ukuthi ngifone ingoba ngibonile ukuthi empilweni yami ukuba khona kwakhe kube isizathu esikhulu sokuthi ngikwazi ukubona ukuhlukana kwempilo phakathi kwami nempilo esengiyiphila njengoba engasekho. So ukuba khona kwakhe kuyenza impilo yami yashintsha kakhulu kunasekuqaleni. So njengoba engasekho manje ngiyasibona isikhala sakhe. So ngibonile ukuthi ukuhlangana kwami naye kwaba into yayibaleke kakhulu empilweni yami. So ngakwazi ukuthi ngiphinde ngihlangane naye futhi ngingakaze ngikhulume naye ngaphinde ngahlangana naye shothi kwakunesizathu. So emva kwalokho ngasaphila nje impilo emnandi kakhulu, wangifundisa, wangikhulisa, wangenza ngaba umuntu wesilisa, wangithatha nje wangifaka nje endaweni ebengeke ngize ngene kuzona ngiyingedwa. So ebekade ngidinga yena umuntu wesifazane. Yes. Abantu besifazane bajwayele ukukhala ngokuthi njalo abantu besilisa mabeqalisa ukungena kwi relationship nabo khona izinto abangayixoxa. Khona izinto ethola ukuthi ziyimfihlo abangazisho i relationship isaqala. Kuthi ekuhambeni kwesikhathi uthola okusha hayibo lomlisa kanti nje uthi uyabona nakho kunye futhi nakho kusho futhi kunje angangitshelanga kona i relationship sisayiqalisa naye. So yena ngesingaye ukhona yini la angafika athi khona uphesini wami akaze zangitshele lutho khona izinto ezintsha ngilokho ngiyifunda nje mengilokho ngiqhubeka ngibe naye. Angeke ngize ngibe nesiqiniseko ngalokho kodwa bebe kahle obekuyingqikithi kimi ebengicabanga ukuthi kungamhlukumeza kakhulu futhi engicabanga ukuthi kungamenza ukuthi agcine enesizathu sokuthi engabuyele kumina ngoba njengoba ngifonelana akasawabamba ama calls ami ungiblockile. So ebengicabanga ukuthi kahle nginezingane ezu2 uma nginezingane ezu2 nanginezingane ezu2 kusisi wakhe omncane but akazi yena. Yo imaki usisi wakho omncane kanti ekhaya kwaziwe yini ubani babengani? Sayifihla kakhulu sayikhuluma naye usisi wakhe. Yes sayikhuluma ngoba yena bese lesi sikhathi lesi ukuze size sihlukane ubese umuntu ebengithi mangemfonela ebe umuntu obusy. Umuntu obusy. So kwasho ukuthi vele uzongintroduce kusisi wakhe. Usisi wakhe vele umuntu obusy la ngesikole la eThekwini. So besimane sihlangana. So ukuhlangana kwethu agcine seseyabantu abenza izinto. So kwagcina kuvela ingane ngoba sesithanda leli sikhathi eside kwagcina kwavela ingane kuyimanje usisi wakhe ukhulelwe futhi enye futhi ingane yami but yena akazi. Imaki ingane kasisi wakhe nibe nayo usuthandana nosisi wakhe noma ningakathandani? Bese sivele sithandana nosisi wakhe because nga-introduce yena usisi wakhe kuyena. Hayi bomnumzane kufika kanjani ukuthi uzungena embedeni nosisi wakhe ekubeni uthandana naye? Engicabanga ukuthi mhlambe ngangizamela lento yokuthi ngoba uma ukuthi sengiphumela ngaphandle kakhulu ngangenzela ukuthi mhlambe uma ukuthi ngizama ukukhuluma naye ngoba vele kuzobe kuyigazi lakhe. So angeke ngithi mhlambe ngangithi ngizama indlela yokuthi nami ngikwazi ukuthi ngibe accommodated kuyena uma sengizama ukuthi ngikhulume naye. Yena ipersonality yakhe injani? If uzomzela nezindaba ezinje uma ubhekile nizogcina phi uzovuma kwakona ukuthi nibuyelane noma? Angazi ngoba umuntu onenkani. Ngoba nje nami ngibhalele lapha bengenzela khona ukuthi mhlambe uzoba nayo lento yokuthi abone ukuthi ngizimisele kangakanani ngaye. Yes. Yo. Hayi mina ngiyazi lento. I'm not judging but ngiyachaza nje ukuthi angiyazi lento angaze ngizingizwe before. Manje ke ubudlelwane beni busabuhle mhlambe ngabe khona izinto ezinhle ekhumbula eseke nenzelana zona wena naye noma mhlambe wena umenzele zona wena kuphela? Sesami njengoba ngisho nje ukuthi ubudlelwano bethu bekubudlelwane bangempela. Ayikho into engicabanga ukuthi into engayifihla ngayifihla ngoba vele ubudlelwano bese bunokulekha phakathi but ubudlelwano busawubona nje sisaqala bebumnandi kakhulu ayikho into besifihlelana khona nami engenamfihlo kumnandi nje yonke into njengoba ngisho ukuthi ungikhulisile lo muntu wesifazane wangenza. Uyabaza abantu besifazane ngeke uzoyiqonda into efana naleyo kodwa phela kunokwenzeka uthola ukuthi nawe uyayibona into ukuthi ayishuthi mhlambe ngoba phela vele masikhula yabona sizalwa nabanye sikhula nabanye futhi sifana nabanye. So ngeke uze wazi ukuthi bekuyikona kuphi kodwa nje kona ukuze nje size sihlangane vele yena vele futhi umuntu ongahlala eThekwini umuntu ohlala emakhaya
umuntu oceshebe mningi kakhulu la usisi wakhe because usisi wakhe uyafunda. Yes. Manje njengoba ufuna ukubuyelana naye, ngabe mhlambe ubudlelwane benu bubheke emshadweni noma uyamdinga njengomuntu nje ofisa ukuthi abe sempilweni yakho kodwa awuyimisele futhi ngokuthumela umalume bayekhaya lakhe? Sesami ngeke ngize ngidlale ngawe. Njengoba ngisho ukuthi empilweni yami lo muntu wesifazane ngiyamdinga. So lokho sekuzinhlelo zami. Oh, okay. Yes, sekuzinhlelo zami njengoba ngifuna ukuthi ebuye empilweni yami ingoba ngisibonile isizathu sakhe empilweni yami. Futhi ngiyabona ukuthi ikhaya la kubaba omkhulu linganotha kahle uma kukhona yena. Ngoba umuntu okhuthele, umuntu onothando, ngiyacabanga ukuthi imfudumalo yekhaya lakhe nabantwana bami naye kungaba yikhaya elifudumele kakhulu. So ingakho ngiqoka ukuthi sengikubone konke ngoba impilo siyifunda ngawo, amaphutha sifunda ngawo impilo. Ngoba ukuze ngize nami ngifike la ngifike khona ingoba ngibonile ukuthi kukhona konke lokho esengikwenzile asikho isiphethe esihle kumina. But isiphethe esihle kuzoba ukuphetha kwami naye ukuthi sigcine sindawonye futhi ngigcine ngikwazile ukuthi ngithumele umalume kubo. Yes. Ngicela ungiphindele uthela unjani ulaka kuyena? Ulaka kakhulu. Hayibo, mayisibhonya mina nawe. Hey, nama ngazi ukuthi kuyokwenzakalani kodwa ke unolaka kakhulu sisi. Unolaka kakhulu. Kodwa ke futhi umuntu wesifazana othobekile. Ngicabanga ukuthi ulaka lakhe lususwa umuntu osuka lisusile. Oh, akamsukeli umuntu. Ulaka lakhe nje yabona nje mina kahle ngizomvusela ulaka. And ready. And ngiready. Ngicabange kahle, ngayihlala nje lento ngayicabanga kahle. Angazi ukuthi yena unaziphi izathu ngoba kwesinye isikhathi uyayebe umuntu wesifazane nje ombonayo ukuthi khona izinto ayisolayo ngoba nami bese ngithi mangimfonela ngingamtholi. Kunomunye umngane nami bekade sibhizi nje kakhulu naye. Besibhizi nje kakhulu naye. Uyayazi lempilo yamanje lena abengixoxela nje ngelezi ngendaba zokuthatha lento kuyaphileka. Yes, ayinabungozi. So manje ubengixoxela ngalezo zinto lezo nje isikhathi esiningi. So nami ngagcina sengina lento ukuthi yabo. So manje besi-close kalendlela yokuthi engifundisa indlela zakhona ukuthi kwenziwa kanjani. Yes, so isikhathi esiningi besisihleli sindawonye. Noma uthola ukuthi uzofona yena, uthola ukuthi mina ngizonaka kakhulu lo mnganami because ngicabanga lento ukuze ngizokwazi ukuthi impilo ibe ngconywana. But egcineni ngagcina ngaze ngabona ukuthi hayi noma angiphile nje impilo enormal njengabo bonke abantu because bonke abantu bayaphila. So lento yokuthatha lento ngizoba nesikhathi esilimited emhlabeni ngigcine manje yena sesalo yakhala kwa mina izingane sesaleza so ngifuna nje ukuthi impilo ibe impilo nje eqhubekayo nge-normal life nje. Yes. Mhlambe ngabe usekenekene nakukhuluma wena naye ngabantwana? Besingakaze sikhulume. Angikaze ngifike nje lapho nhlobo. Ingakho nje ngifonelela kahle ngifuna ukuthi ngigonyuluke yonke into, ngimtshele nje yonke into, azi yonke into ukuthi kahle kwenzakalani. Okay. Yes. Khona lento le thina ama females esinyenya ngalendlela le engalinganiseki. If ukuthi umuntu wami ngiyazi ukuthi nginaye kwi relationship, ngidinga ukuthi zonke izinto azenza nendlela azenza ngayo ngizazi mina kuphela njengophesini wakhe. So wena uyachaza ukuthi unabantwana nosisi wakhe. So awucabangi amahloni manje usofuna ukubuyelana naye and uyakwazi usisi lo onengane naye ukuthi umuntu kanjani mawenza izinto zenza kanjani kakhulukazi mina noba uthuni ijabulisa. Khona izinto asezazi uthola ukuthi uzenzile kuyena na kumawengane zakho. So awucabangi nje amahloni ukuthi noma ngabe kuthi uyafisa ukubuyelana nawe but abe nokuthi ubuya kusisi wami izitayela nezitayela akazi ojwayele ukuzenza usuzenzile nakuyena. So akuseyona imfihlo sesisonke la sesimdibimunya. Ucabanga ukuthi izoba buhlungu kanjani kuyena lonto? Khona kuzoba into enzinyana kodwa ke empeleni usisi wakhe akusiyena umuntu engiba naye njalo. Okay. Ngicabanga ukuthi lento kasisi wakhe mhlambe into nje esihlangana ngaleso sikhathi. Sohlangana ngaleso sikhathi leso kanti uzovela bambe. Uzobusiswa ngomntwana. Yes. So kwaphinda futhi nami sengilokho ngimkhalela vele emfethu usisi wakho kanjani yazo usisi wakho manje soyithini indaba yalento lena siduduzane yabo lento yokududuzana kanjalo emfethu nami ngizomtshela kanjani so naye une stress uzomtshela kanjani usisi wakhe ukuthi ingane ya boyfriend wakhe yonke leyo nto leyo. So kwagcina manje sekuyinto manje sesihlele lana siyakhala kwaphindeka futhi. Yabona. So lento le ibuke engazuthi kubeni ngayihlelanga nosisi wakhe lo nabantwana nakho uyachaza njengamanje ukuthi ngibeni ithi ntutuzana kuyaba jikijiki senindawo senithola seningena empedeni senibusiswa ngumntwana. So mhlambe uke
wazixaka noma wakukhuthalela ukuthi ubheke izifo thizeni mhlambe nayiviki kodwa-ke kwanikwazi ukuthi ngaba nomntwana nivikelile that's obvious so uke wacabanga wafika kuphi ngezifo because usafisa ukubuyelana naye usisi lo. Ngicabanga ukuthi sisi wami manje indlela engizoyithatha noma isigaba sempilo engizosithatha isigaba sempilo esekuyisigaba sempilo yangempela. Akusekona ukuthi sekuzoba ukuthi ngiyena amathize uma yena enginikeza ithuba lokuthi ngibuyele empilweni yakhe ngizozindlala mina nje kuyena njengecansi bese ngicela ukuthi yena inhliziyo yami ayenze lento afuna ukuthi ibe yona noma uthando lwethu ayenze lento afuna ukuthi ibe yona yena ngokwakhe. Ngoba njengamanje ngicabanga ukuthi mina ukuthi ngizokwenza isigaba sami njengendoda yena vele sekuzoba nawo lawo mathize ukuthi awukodwa vele kanjani. Ngiyacabanga ukuthi uthando lwethu sekuzomela ukuthi makuthi iphinde liyahlangana ngilisebenzele kakhulu ngamandla nangokuyikhandla. Ngingenzi nje ngoba nakho ngithi but ngisebenze nje ngamandla ukuthi uthando lethu aphinde ngiyazi ukuthi kunzima ukubuya kwethemba kodwa ngizozama ukuyikhandla ngawo wonke amandla enginawo emhlabeni uNkulunkulu angepha wona ukuthi ngiphinde ngimenze azizwe comfortable uma esobudlelwaneni nami. Mhlawumbe ukwazi ucabanga ukuthi kungenzeka ukuthi ukhona umunye umuntu asenayo empilweni yakhe yenake njengamanje nje kuba ungekho wena. Ya bengakacabanga izinto ezikanjalo. Bengakacabanga izinto ezikanjalo. So if move on wase ebe nomuntu wakhe eceleni shuthi uzomnyekela. Akulula seswami. Akulula. Ngizophikelela. Ngizoyibamba nje lempi ngoba ngicabanga ukuthi izikhale enginazo zanele kakhulu ukuthi impi engifuna ukuyibamba kuzomela ukuthi nginqobile. Kodwa ukuthi kanjani nama ngazi ngoba angikwazi amahlathi nemfula engizoyiwela kulolu hambe engizolithatha njengamanje. Kodwa kusalayo wena uyamfuna uphesini wakho. Yes. Baba Gina sike sivele simsondeze khona uzokhona ukuthi ukukhulume naye ubuso nobuso. Ungabe kulungile lokho? Ngingajabula kakhulu. Cela silandela yena. Alright babuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Nanga usisi sesimlandile samsondaza eduze just ukuthi ubhuti akhulume naye ubuso nobuso because uke wachaza ngaphambilini ukuthi ubengasamthola indawo. So yilona thuba leli acabange ukuthi kungcono ukuthi avele akhulume naye ubuso nobuso. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami siyakwamukela. Ngabe ubhuti uyamazi? Yebo ngiyamazi. Iyajabula umani? Angazi. What do you mean awazi? Kuningi okwenzekile between us. So angazi noma ngiyathanda yini ukumbona noma yabona nje awukho right kahle kahle. Ngicela ungilandise nje ukuthi umaze umenzela kuphi nahlangana kuphi kanjani. Okay oqala sahlangana eSuncoast. But message yena because mina I was not aware. Okay awunakanga. Yes. Then wase ngase ngihlangana naye elayinini we-ATM so ila ngitshela khona ukuthi okwesibidini engibona then ke we exchange ama numbers sakhuluma nje sesagcina ke sijola yes sajola ke ubekuphethe kanjani nje ubudlelwano benu busaqala beku right yonke into nje bekuflow kumnandi yabona nje umjolo nje okhalisayo nabantu abaseceleni abawukhalelayo bekuyilo umjolo. Mhlambe ngabe ubekwazi ukuphi imali ema-cosmetics nawe unuke kamnandi njengomuntu wakhe mhlambe wenza ikhanda nje izinto enjalo. Yes ubengenzela konke even ngingacelile abe lo muntu nje. Okay kwase-ke saqhubeka mina ngumuntu ongahlali la eThekwini ngihlala emakhaya so now yazi i-long distance relationship ukuthi buye ibe nalezo inkinga lezi so wahamba ngase ngiyabona ukuthi ubhuti engathi useshintshile but nganginaka lokho futhi ngangafuni ukuthi ngize ngene kona. Okay walokho kuqhubeka kwenzeka mhlambe mawuthi wanotice ukuthi useshintshile ubenza njani bengakusafona mhlambe noma bengasafoni ngendlela ejwayele ukufona ngayo. Okay so ke base ngabona ukuthi mhlambe khona izinto asebhizi ngazo mhlambe sasithola isikhathi sakho. Yes but uma ngabe ngifikile bekuba khona lama calls lawa angenayo nje anginayo athi hayi umngani wami okay ngiyangimazi ke umngani wakhe ejwayele vele ukufika esomvakashelo. It happened ngelinye ilanga it was my birthday so ngasuka le emakhaya ngingamtshelile vele nginawo chaos endlini
Okay. ngase ngiyafika ngavula mengithi ngiyafika hawu lana ngoba phela usisi wami nje lo lana Usendlini kababa. osendlini yakhe Mm. okay bese ngiyambuza ukuthi amntasi manje usufunani la athi nayibona yami phela ngizile indodeni yami ithi indodeni yakho how come ukuthi umuntu wami ngoba indoda yakho athi angazi-ke shuthi akakutsheli konke ngoba kuyimanje nje le ngane le ngiyikhulelwe eyesibili yacabanga Yo. yakhe ngase ngithi hawu Manje usisi wakho awukazi uzumtshela ukuthi umuntu wakho ubani. no Unathiwa nisenhlangana but ngingakuthathi serious lokhu nawe uyamazi umuntu wakini yabo ngithi hayi uyadlala umuntu wami ngeke azayenze leyo nto ungayenza kanjani leyo nto kusisi wakho so-ke ayabuye-ke hayi kube ukuthi nje sihleli sonke-ke abuye ahambe usisi wami because umuntu ofunda la eThekwini okay ngingambuzi yabo ukuthi into engayifaka emqondweni ngingambuzi kodwa phinde kwenzeke ngelinye ilanga ngifike yena ehleli nalo mngani bavalile umngani wakhe wesilisa. Okay. Hayi nginqonqoze hawu mengena yabo abantu abathukayo ukuthi ngathi kukhona into ade yenzakala hayi bese ngifika yabo nje ngingaphathi kahle because khona into engayizwa vele before ukuthi engathi yena lo muntu wami udlalela enye team. Yes. Hayi ngithule ngimlinde kahambe lo mngani wakhe bese ngiyasala ngiyambuza-ke ukuthi hawu manje kanti lo mngani wakhe angitshela ukuthi-ke hhayi bekade ekhuluma naye bexoxa ngey'ndaba zalezi zinto lezi ezenzakalayo manje zokuthwala ini ngithi hawu Manje bathuswa pho yini ekuthuswayo athi phela ukuthi nje besangichazela bese ngithi mina hhayi okay ngiyakuzwa musho kanjalo nje kube ngisihlale. Ubhuti owumngani naye ngabe mhlambe uloaded. Yeah, u-rich shame. Okay. So mhlambe njobe emazisa ngezinto zokuthwala mhlambe ngabe nayo befuna umfaka khona noma ngicabanga kanjalo phela mase ngixoxela yena kanjalo ukuthi bebexoxa izinto ey'kanjalo mhlambe ukuthi naye usefuna. Kodwa mina ngaze ngicomplain ngokuthi mhlambe akangililisi ngezinto angenzela zona. Ubiziwe-ke njengoba sikucelile ukuthi uze la ekhaya uyena ubhuti othe asicela. So kukhona afisa ukuthi akhulume ngakho nawe. So ngiyacela nje umuphi ithuba ke umlaleli usikahle kahle ubizileni ufuna ukuzothini la. Ngicela ukukhuluma naye. Mama. Kunjani? Ngiyaphila. Wazomuhle. Ngiyabonga. Cha. Ngithena angifonele lapha kwa Blacklight TV. Ngeza sesithize nje njengoba usuwazi ukuthi angisakwazi ukuthola ocingweni. Kanti na WhatsApp lapha einkundleni zokuxhumana nje angisakutholi. Sekunesikhathi eside impela ngizama nje ukuthi ngikuthole kodwa ngingakwazi ukukuthola. So okungenza ukuthi ngisukumele phezulu ilento ukuthi ngiyabona ukuthi sengathi kukhona okushodayo kumina empilweni. So ngicabanga ukuthi mhlambe since ubuka ungasekho empilweni yami ngicabanga ukuthi sikhulu isizathu esenza ukuthi kube khona okushodayo empilweni yami. Ngakho ke ngicelela ukuthi bakufonele ukuze ukwazi ukufika la ngizokwazi ukuthi ngikhulume nawe. Ngoba sengumuntu wesilisa osefunde kakhulu emaphutheni ami. Sengumuntu wesilisa futhi osezibonile ukuthi impilo kufanele ngiphile kanjani. Ngiyakwazi umuntu wesifazana obenegalelo elikhulu empilweni yami. Ngakho ngithatha isinqumo sokuthi ke ngizama ukuthi ngikhulume nawe. Okwenza ukuthi ngikufonele kakhulu ingqikithi yalento le owakade ukhulume ngayo ukuthi mina awusangitholi kahle. Njengoba ngangitshele naseqaleni ukuthi umngani nami wayekade ngichazela ukuthi lento yokuphila kuyathathwa lento manje kuyaphila ngizophila kahle ngizobonela kuye njengoba nawe umazi ukuthi umuntu oyisiqhumama kangakanani. So kodwa ngithe mase ngiyihlaziya kahle leyo nto nami sengihleli ngedwa sengibuka impilo ubude bempilo oyesengibahambile nobude bempilo engisazobuhamba uma senginalento ngabona ukuthi cha angiyidingi lento. Kungcono nje ngiphila impilo nje yami enormal. So ke bengicela ukuthi inkosazana ike ingitholele ukuthula enhlizweni yayo. Ingicengele inhliziyo yayo. Hleze bengalithola elinye ithuba lokwazi ukuthi
ngibe umuntu wesilisa omfunayo. Ubuza ukuthi kahle kahle wena uyazazi ukuthi umuntu wesilisa wangempela uqondile njengoba uceleni ngithuba nje. Ngibe nginezinto engizwile ngawe. Mhlawumbe uma uthi unezinto oyizwile ngami, ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuthi ubuye udlalela iqembu leli elinye. Qembu. Yes. Qembu Ulala nobulili obufana nobakho. Mina? Yebo. Usho ukuthi ungabaza ngalendlela ukuthi sengaze ngilale nomunye umuntu wesilisa? Angeke ngize ngikuthembe phela 100%. Ekuthi ungithembe 100%? Yes, nalento yeni yalomngani wakho ukuthi uhlezi enawo and if esefonile ushiya konke. Okusho ukuthi nami angibalekile, uyena obalekile ngaphezulu kwami. Hey. Manje Hayi futhi yakujabulisa. Yazi bengayimisela ukuthi ngiphakanyelwe umoya. Usho ukuthi mina ngilala nabanye abantu besilisa. Yebo. Uphilile kahle kahle? Hayibo. Ngiyaphila. Uphilile kahle Kakhulu. Usuyaphuza? Angibuloku ukuthi nje angaze futhi ngabuqala. Phuma nje lento ekhulumayo Thusani. Nginabo ubufakazi bayo. Ubufakazi? Yebo. Ubufakazi bokuthi mina ngilala nomunye umuntu wesilisa? Yebo. Ubufakazi bokuthi ngilala nomunye umuntu wesilisa? Yebo. Iyona nje futhi lento leyidala ukuthi ngingathandi ngisho nokubona. Kwanje ngithi ngikubona ngivile nginyanye. Manje awungitshele. Njengoba mina nginezingane eziwu2. Hawu. Kulezi ingane eziwu2 ezokwenzani mangilala nomuntu wesilisa? Awaze phela ungitshele mina leyo nto. Angaze ngikutshele. Uthi unengane? Wena unengane? Wena uyayifuna nengane? Uyayifuna ingane wena? Ngiye ngisho ukuthi angiyifuni. Angithi wena bese ngithi mangikufonela lana ungasafuni ukubamba ifoni yami. Chaza ukuthi ingane angiyifuni. Uchaza ukuthi ingane awuyifuni. Uma ngikufonela mina ungafuni ukubamba ifoni yami ukuthi mina ngenza njani? Angithi uyazi wena ukuthi ubudlelwane bethu bekade kubudlelwane obu-right kakhulu. Njalo uma ngade ngikudinga bengikuthola. Njengamanje mina bese ngithi mangikufonela wena ngakuthola efonini. So yini ebisiyenza ukuthi mina ngakuthola efonini wena? Ayithi ngichazile ukuthi after ngizwile ukuthi wena uthandana nabantu besilisa. Yabona wena. Yabona wena. Yabona wena. Ngiyeke nawe. Ngiyeke nawe wena. Ngathi kuthanda kuba nzima kulokho. Mhlawumbe ngabe njengoba uthi unabo ubufakazi, ibuphi lobo bufakazi lo? Mhlawumbe ungasibonisa mekuthi mhlawumbe usefonini noma Kukhona kusefonini. ngiyacela ungivumele ukuthi sibone. Okay. Ngicela nisilethele ifoni yakhe usisi. Ngicela uzivulele khona sibone ubufakazi. Because siyadinga ukwazi ukuthi ngabe bunjani ubufakazi. Wayibona nje lokho amasimba lawo. Usithatha isithombe nje. Wayibona nje lokho amasimba ukuthi ngithi mina ngihleli nabangani nami ngithatha izithombe. Ungijwayela kabi khona lokho. Ukwenziswa yini lokho? Awusahloniphi manje wena? Ngabe umuntu nje uyasazi isithombe lesi? Buka nje. Manyala mano nala. Uyayazi lento noma mhlawumbe ku Photoshop yiko? Manyala mano nala. Imini yami ngibuza lo mbuzo ukuthi mayingana namandawo. Phezu kwazo zonke izinto engikwenzela zona. Kwazo zonke izinto engikwenzela zona. Egcineni kwakho konke wenza nje. Shuthi mina kuzona zonke lezi zinto obungenzela zona kufanele ngijabulele lamanyala lawe ongabona la. Uchaza lokho nawe. Yazi sengiyasibona isizathu esenza ukuthi ungawabamba amakhona ami. Sengiyasibona. Ngicela singabaleki kulesi sithombe lesi sisibonela. Cela umchazele kaso kabanzi because nabo ufakazi ukulethile. Njengoba bese ngishilo siswami. Isithombe lesi angazi nokuthi athathwa kanjani nini kuphi.
Kodwa ngiyabona kona ukuthi imina loya. Lo muntu onayo lapha Uyena umngane wami lokade ngikhuluma ngaye. pho nifinyelela kanjani ukuthi nenze kanjani abantu besilisa nababili? Ngicabanga ukuthi kushuthi njengoba bese ngichazile siswami ukuthi umngane wami lo into yangenza ukuthi ngimbaleke kakhulu kuye ingoba wayekade efuna ngithathe lento ngoba ade lokho engitshela ngendaba zento zokuphila ukuthi kuyaphileka ngithathe yonke lento lena ngizokwazi ukuthi ngifane naye egcineni. So ingakho mina ngithe mase ngihleli ngedwa ngabuyisa umqondo kahle ngabona ukuthi isidingo sayo yonke lento asikho. Ingakho kumele mina ngiphile lempilo le engiyifuna hayi impilo ezoba umxhantelo kumina. Ngoba impilo ezoba umxhantelo kumina izonginikeza ezinye igaba zempilo kuzomela ukuthi ngathi manje ngiqala phansi enye impilo. So kusobe kungaseyona impilo le impilo engizoyijabulela mina. Ngizoyijabulela kwesikhashana but ekugcineni kwakho konke ngiyadinga ukuthi ngijabule kuze kufike isikhathi sami sokuthi ngihambe kulomhlaba. Yes, ngiyakuzwa uyangiphendula but akupheleli ngoba ngibona isithombe mina nenza lento eniyenza lapha ethombeni. Shuthi wayethi ithathe lento enombozo wayezoyifaka ngalokho enikwenza lapha. Yebo. Kodwa ke manje ngingasheshe ngayibona mina ukuthi ayikho yonke ngoba sayixabanela kwayona lana. Uke wachaza usisi ngaphambilini ukuthi wafica usisi wakhe endlini yakho wamtshela ukuthi ukhulelwe ingane yesibili and ubuke engazi ukuthi akaza azakubuze lokho ngoba uke wachaza wathi akazi ukuthi nenengane sekuze yesibili manje. So mawubhekile yini enza ukuthi angakubuzi ngalokho, yini enza ukuthi angakughosteli ngalokho? Because kumanje wena bowutshela ukuthi akazi kanti nangi kade esho manje. Obekubalekile mina siswami ebekade ngimbizela khona eqinisweni ukuthi ngimtshele lokho. Uyangimanga uyabona nje sekunezinto eziningi ezingimangazayo kuyena ukuthi kanti yena mina nje ngihleli yena kanti uyazi ukuthi kwenzakalani. Uyazi nangesho manje. Uyazi ukuthi kwenzakalani ngoba mina bengitshela ukuthi sonke lesikhathi bengifuna mina indlela yokuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngimtshele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kanti yena nje uthule uyinyoka kimi. Angisiyona inyoka. Yabo ithi ngitshela sana Indlela engikuthemba ngayo. Uma nje wayebungangibuzi wena isigameko esifana nalesi wayebungangibuzi. Angicabanga ukuthi ungake wenza into. Wayebungangibuzi pho into engaka wayebungangibuzi. Usona isizathu senza ukuthi mina ngenze lokho uyasazi wena. Angisazi. Pho manje wayebungangibuzi wena uyimobo kade ungithanda ngempela. Shuthi wena vele akwazi ungithanda. Shuthi uchaza ukuthi uyithandwa yanke okangamanga. Iminyaka yami emingaka. Pho manje wayebungangibuzi. Ngikubuza kanjani ngithembile indoda yami? Bekumele phela ungibuze isigameko sikhulu phela lesigamenko mina ngifonela ngikususa le emakhaya. Nanokuthi usiswami bengeke ngize ngimkholelwe kule yonto ngoba akazange azayisho eserious wayeyisho ehleka nje futhi kwaba into nje edlulayo. Angifaka ngemqondweni. Kanti iqiniso yini? Mama. Eqinisweni angaze ngafuna ukuba umuntu onemfihlo kuwe. Kodwa kwahamba kwaze kwafika lesi sigaba sempilo engihlangabezane naso. Njengoba buwazi ukuthi bengingeza ngokufonela. Ungasawubamba icingo lami. Nasenkundleni zokuxhumana ngingasakutholi. Njengoba wangi-introduce kusisi wakho. Sisi wakho uyazi ukuthi uhlala khona la eThekwini. Wena uhlala eThekwini uhlala emakhaya. Kwenzeka ngelinye ilanga ngahlangana nosisi wakho. Ngizofisa nje ukuthi ngithole kabanzi ukuthi ngabe kulento yenzayo akekho nomunye umuntu wesilisa osunayo. Akazange aze abe nalolwazi. Wangitshela ukuthi naye akazi. Wangibona ngumuntu ophatheke kabi. Ukuphatheka kwami kabi sagcina siyabantu abaduduzanayo. Emva kwalokho kwaba ukuthi sizothina sisembedeni. Kwavela ingane. Oh nina ngiduduzana bese ngidudulelana empedeni. Usho Kwakumele ngenze njani? Kwakumele ngenze njani? Ngitshele ke. Xakwe yini? Ngixakwe yini? Angithi mangikufuna wena boss. Okay, mangase leyo nto ekuthiwa yenzakala kuwena nami ngiziduduze ngomfowenu. Ingaba right? Ungabukwenziswa yini konje lokho wena? Lokhu nawe kwenzisile. Oh, so wena ufuna ukubuyisela okubi kokubi. Ngiyabuza. Kahle kahle mina ngizokwenza. Kahle kahle mina ngikufonelele khona. Ukuthi ngizocela ukuthi silungise. Ngoba ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda kakhulu futhi. Nawe futhi lokho uyakwazi. So ebengikufonelela khona mina ukuthi ngizocela ukuthi silungise. Noma sezikhona lezi ngane ezimbili. Into bengiyibalekela kahle kahle ilento ukuthi ngiphumele ngaphandle. Uma ngiphumela ngaphandle bekuyoba njani kuwena? Bekuzokuphatha kanjani? Ubona ukuthi wena Shebana Beans ekhaya shuthi nje uzosiqoba sonke nje. Yilokho ozimisene ngakho ukuthi usiqoba qobe nje.
Uzincince ngathi. Ngempela ichaza ukuthini lento eshoyo kumina? Ngingakuphendula umbuzo wanganginikeza impendulo ukuthi njengoba wena bengikufonela ungalibamba ucingo uthi mina bekumele mina ngenze. Ngiyayizwa yonke lento le ongitshela yona futhi nje engicikayo. Ubese uzothi ekugcineni ufuna sisilungise izinto. Uma ngabe wena ubuka izolunga nje. Bengizimisele kanjani? Ngizimisele ngokuthi ngizikhandle ngawo wonke amandla enginawo. Nangami wonke nje. Ngizindlale nje kuwena Base late. Nangawe wonke. Kanjani nje? Bese umenze njani uma weyingane? Boye ngane Itheni into yakho noma weyingane zakho? Eqinisweni asithandani. Ngeke phela kwazi. Asithandani. Nize nibe nengane eziwu2 ningathandani. Nibe nengane eziwu2 ningathandani no. Yebo. Shuthi Slim yini? Yabona yazi uma uzoyicabanga lento kahle lento nami bengayihlelanga ukuthi yenzeke. Bengayihlosanga kahle. Nami bengayitshela ukuthi ngaze kufike la. Ubuthi kuzophelela lapha. Njoba wena mungene embhedeni ungaphethe condom. Ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani emva kwalokho? Bekuyinto efast. Kona izifo zona uthini ngazo? Bekuyinto efast esheshayo. Indaba yezifo sizilungisa yonke. Angithi yena ulala nawe alale nendoda yakhe, wena uzobuya uzolala nami shuthi mina sengilale nani nonke. Ngiyak-understand ukwata kwakho. Futhi ngimeduze kweside lakho. Ukukuvikela kubona konke lokho. Uzobe ungivikela ngani? Njengoba bese ngishilo ukuthi inhloso yami inhle kakhulu ngalokho. So ebengicela kuwe. Ngenkulu intobeko nangokukhulu ukusehlisa lokho. Ngiyacela ungamukele nalezi ngane zami nosisi wakho. Ngiyacela. Hayi nkosana shuthi mina Slim. Yazi mina Slim. Akukwazi phela. Ungashiya usisi. Senisalisene naye. Bese ubuya uza kumina. Mina bese ngiyavuma. Umndeni uzothini? Uyayibona lento eyenzile ukuthi nje kahle kahle uzoxabanisa umndeni wasekhaya. Angicabanga ukuthi Uyabona na? Uyabona? hayi ngibuzwa kahle. Lokudina kwakho futhi ngiyakubona. Kungaphezulu. Kungaphezulu lokudina kwakho. Nyabe ngafanele kungibizelele nonsense ongibizele yona. Bekumele ukuthi ngenze njani. Befanele uthule nje. Yabo nje kade kuthulekile. Beku right. Kodwa ngoba ngiyakuthanda ke. Angikuboni lokho mina. Kulungile phela uma ungakuboni lokho. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngifuna ukuthi ke into engifuna ungenzele yona ukuthi ubize udade wethu. Shuthi siyokhuluma sobathathu lento. Utshele yena ukuthi wena uthanda mina yena ongamthandi. Mengabe ungenzele kanjalo nje ila ngizobona khona ukuthi uzimisele ngami. Uzokwazi ukwenza kanjani? Kodwa ngoba ngiyamthanda. Ngicabanga ukuthi sekuyoba iprocess ende. Kodwa njengoba bese ngishilo seswami ukuthi kahle umphefumulo wentokazi ngifuna uphelelele kulo wami isandla. Ukuthi kanjani namangazi. Ngoba uthi uyamthanda ke and ucela kanjalo, shuthi kufanele ukwenza. Ngisazoke ngizama kumphosela ucingo. Ngiyezwa ukuthi yena ngayimunyuka kanjani indaba. So meke ukuthi usizavuma ukuthi nibuyelane manje. Shuthi usazophinda uyiduduze ngalokho nosisi wakhe. Cha. Eqinisweni njengoba bese ngishilo siswami ukuthi
impilo esengifuna ukuyiphila manje. Impilo esengifuna ukuyiphila manje. Sengifuna ukuyiphila nayo. Okay. Yes. So asisekho isizathu mina esingangenza ukuthi njoba yabona manje kahle kahle isishe nesobho. Akusekho lutho nje. Ayisekho nje nami into esengayenza manje. Njoba sekuze kwavela nalesi sigameko kanti naye uyasazi futhi lesigameko. Engicabanga ukuthi naye unakho anakho naye. Acabangile ngokuthi iyiphi inqubekela phambili isizoba nayo. Okay. Ngicela ukubuza la. Abantwana bake banenze ukuthi nihlangane noma ngabe kuthiwa anisayimisele. So angisho ukuthi ngifisa ukuthi kwenzeke kanjalo but kuyenze umntwana nje abe nomkhuhlane nje sithubeni. Uthola ukuthi senibuyelene naye seni right aphinda phone uma wengane athi ingane abike lokhu kudingeka ukuthi wena njengoba ingane uhambe uyobhekelela kanjalo. So uzobe usumshiya kanjani noma nizohamba nonke mhlambe uzabona ukuthi ayikho into eyenza lapha kwenu kuzokumisela kanjani lapha. Isizathu naso futhi leso esingaba ingqikithi esizofanele ukuthi thina sobabili nivumelane phezulu. sivumelane. Yes. Okay. Yo, angazi uthe uzimisele ngenhliziyo yakho yonke ukuthi nilungise wena naye. So if kuyenzeke ukuthi umntwana uyanihlanganisa noma wengane yakho, shuthi kofanele nivumelane ukuthi nihamba nonke noma uvela uthumele yena ayobhekelela because angabi nokuthi mhlambe ngabe ukhona into oyenzayo nani because ukucacisile ukuthi akafuni kube khona into ezokuhlanganisa nosisi wakhe. Yes nina ingane akaphiki but wena ufuna ukubuyelana naye and usamthanda. Kodwa ke okubalekile manje ngicabanga ukuthi mhlambe fanele acacise umama ukuthi uyakhona yena ukuthi avumele inhliziyo yakhe iphinde ikuthande. So mama ngicela ukuchazela nje kabanzi ukuthi ngabe usafisa ukuba nobhuti siyalwina lolu thando noma wena right nje awusafisa ukubuyelana naye. Ngisadinga isikhathi sokuthi ngicabange yonke lento yakhe. Okay. Ngicabanga ngale ndlela le ayichaze ngayo. Mhlambe angazi. Mhlambe ngiyenzeka. Kodwa yena bandla bengimthanda. Usamthanda namanje. Lukhona lona kodwa kuyibona ukuthi angeke ngize ngixole manje. Okay. So mase kuthiwa nje uyakuthembisa ngempela ukuthi akasoza aphinde akuphula umoya. Izinto ezihlangane nezingane zasisi wakho ekuyingane zakho nawe because phela zithi makwena. So mekuhlangana ngalokho mengase enza isithembiso mhlambe ungacabanga kangcono. Izingane azinaqala anginankinga futhi nazo. Inkinga ikuyena noma wengane zakhe. Kodwa uma ngase enze njengoba kade ngisho ukuthi idinga ukuthi sikhulume sobathathu ngoba uyena umfakile. Uyena futhi ozomtshela ukuthi akeze mina sokhuluma sobathathu. Angikuqhathi kodwa ne? Ungangithathi kabi. But ngicela ukuthi siyenze kanje lento le ngokuvumelana kwenu kumele ngivumele. Yena ukulethile ka Black Life TV ubukwe izwe lonke achaze story I think unakho enhlizweni yakho ukuthi uhlazekile. Mhlambe indlela thizeni kodwa angikufaka umqondo ukuthi ucabanga uhlazekile no. But ngoba ukuzise phambi kwabantu mhlambe how about naye usimcele nibe bathathu amtshele nje phambi kweSouth Africa yonke njengoba nawe uzobonakala kwivideo ukuthi ufisa ukubuyelana naye. Mhlambe ngabe uyazumela noma anisidingi thina. Nalokho kungaba right ngangenza ukuthi ube right enhlizweni. Ngiyacela ke baba ukuthi uphinde usenzele ithuba umbizo uma wengane zakho siphinde sihlangane ngolunye usuku nami uzocela abaphathi ukuthi bangivumele ukuthi kube khona enye i-episode part 2 esobona ukuthi kugcine kwenzekeni nanokuthi usisi aculiseke ngalokho acela ukuthi kwenzeke. Uyangivumela? Ngizosebenza ngokwekhandla. Ngizozambela ukuthi ngimthole. Ya, babukela emakhaya, buka engazi ukuthi upart 2 uyadingeka because usisi uyacela ukuthi uma kuwukuthi ubhuti ufuna ukubuyelana naye akalande uma wengane zakhe amtshele ukuthi akamthandi uvube engamthandi kwenzekile ukuthi baba nabantwana because abantwana abakhanda uthando bakhanda ukuthi nina ningenile embhedeni nibabili. So ngicela nihlale nikulindele part 2 ngiyathembisa na kanjani ngizobuya nawo. Okwamanje kubuke engazi ukuthi usisi usacela ucabanga qala angaza khiphi isinqumo sokuthi athi uyabuyelana naye noma akabuyelani naye. But part 2 ulindele. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye.
ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi i-Black Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke i-link lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula u-Black wethu uthi uno-Q akusiyona u-CK but uno-Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyathanda kakhulu.